Baba Nkosi yamakhosi. Ngiyakhuleka esihlalweni esikhulu sasezulwini. Njengoba ngiguqile manazetha ayingcwele kule ndawo. Angiguqile ngoba kulula. Kepha okunye wabathe uyakufihla enhlizweni engqondweni kube khona inembeza ukuthi mhlawumbe kube khona igama lodwa likhulumayo. Khona omunye umntwana kaNkulunkulu obelizomakha. Ngingumntwana ngimncane manazetha ayingcwele. Ngicela njengoba ngiguqe lapha nje ngicela ingilozi engcwele YAMAKHOSAZANE ingembathe. Ngayikhohlwa ukuthi le ndawo enguyo ayingangami. Sikhule abantwana bakaNkulunkulu nami lobu buNazaretha ngeke ngiqamba manga angizalanga ekhaya kithi bukhona. Ngonkosazana odume ukuthi unkosazana mamgenge eshowe ekhaya elihle ithempeli. Kepha ngozalwa ke nganxa ukuthi abanye bethu azizala umshadweni ikhaya ngizalwa kulo kwaMabasa. Ngiyacela ke manazetha ngcwele inkosi ngiphe amagama amabili ngidedele abanye abantwana bakaNkulunkulu. Kule ndawo esikuyona kwathi uma ngifunda ubuNazaretha ngakufunda ngihambe ngilala ngivuka ezintabeni ngenxa impilo enginayo eneyinhle yokugula. Kwathi uma ngifunda lokho ubuNazaretha bangena enhlizweni ngakahambi ngisho ithempeli. Ngiza lezo zaluleke ezimbili ezintathu zobukhulu bukaShembe. Inhliziyo yami yabanalo uthando. Ngingakabi nangisho ubuNazaretha. Ngazizwe izaluleko zokuthi uma usesigaba sokuthi uyintombi ufuna ukuthi uyiphathe uhlale ubheke phambili. Ngiyacela uNkulunkulu asisize asembathele o-anti bethu abasaphilayo abaphathi bethu abasiphethe. Ngoba angiboni khona into ezothile engaba khona ngendlela sinamaphutha ngayo. Kwathi uma ngifufusa ngalobu buNazaretha kulomzanga ngihlala kuwo ngahlala iminyaka eminingi kakhulu. Ngifana nohlanya ngihlupha iminyaka over kwesithupha. Kwathi uma ngabe ngifika ekhaya bangena ubuNazaretha ngingakabi nangisho ubuNazaretha ngafufusa ngazama. Ngazizwe intaba zangakithi lapha kwakusonto khona ngazama ngalandela ngaqhubeka nokusonto banakhona ngangisonto lapha izinto ezingangazazi. Kwathi uma ngiqala ukuza kulo mzi ngaqala mhlawumbe ukuza kulo mzi ongcwele wasebuhleni noma waseJudiya. Ngafunda ukuthi khona iside lethu okuthiwa YAMAKHOSAZANE isipholi. Ngayithola imiyalo ukuthi uma uyinkosazana zehlukanise nokuhamba izinto zomhlaba oyithandayo ayisane ezulwini. Siyacela uNkulunkulu asikhumbule sibahloniphe o-anti bethu. Ngoba yonke imithetho abasipha yona siyayimukela siyayichitha. Ngake ngaze salule ngelanga kade kulaliswa waphamisa isandla antusangene ebuhleni kade kuSeptember. Wathi uMakhosazana niyazi njengoba ngavuma umgidi nje ngavuma ukulalisa mhlawumbe abanye benu. Wathi kwathi ngelinye ilanga belalisa kusesikhathi senkosi inyanga yezulu. Kuthiwa balalisa abaqeda bathi basuma sebethola isibusiso yaphamisa isandla baqala phansi baguqa. Yathi uMakhosazana engcwele niyangidumaza ninuka izidwaba zoma benu. Niyawulimaza umsebenzi kaNkulunkulu. Wathi yathi inkosi yamaNazaretha umuntu uma yinkosazana sewumntana engakakwazi ukuhlala yedwa noma nenye ingane. Akazimisela ukuthi kodwa makufika isikhathi sokulala laze iside lakhe. Afunde ukhosela kwabanye ngoba uma ulala komama uhlala umbethwe ingilozi ka14 uyintombi. Yathi uma ungenalo iside uma ngabe ungenayo indlu esipholi thatha ivunulo yakho ekseni uyovunulela esidini lakho. Ngoba uma uvunula kuma ukubambelana nesidwabo usuzowuthuka umgido waMakhosazana. Kodwa kunokuba kwehle kuyenyukela. Siyacela uNkulunkulu asikhumbule. Ungafi umsebenzi kaNkulunkulu ngathi ngoba akekho ikhethela ukuthi ufike umnyaka othile ekuphi enzani nini. Okunye kuthiwa isikhathi senkosi ilanga lijwayele ukululeka ukuthi uma ngihambisana nobhuti wami noma nomzali wami noma nesihlobo sami wesilisa kuleli gceke likaShembe kuthiwa sengiyithukile ingilozi ka25. Kuthiwa ingilozi ibhala ukuthi ngihamba nomuntu wesilisa ayibhali nokuthi ngihamba nomuntu wesihlobo sami. Kuthiwa kwenzeka-ke nangempela omunye ubaba oyiphoyisa wayithola ingane ihambisana nobaba wayo waqhumisa ijwebu yashayeka ibele laphuma igazi. Uthi umama wayevutha enkosini ilanga.
wayomangalela lo baba seshaya ingane yakhe kuthiwa abuza uthi uyishayeleni wathi uyishayele uyayithuka uthi ihamba nendoda ibehamba nobaba wayo kuthiwa yathi inkosi yelanga uyishaye kancane yona behambelana nomuntu ka23 yona intombi ka25 siyacela abazali bethu uqhubeke uthando lokuthi nisaphe ningasevuni ngoba kakusana ezulwini siyacela kakhulu ngoba okunye sengike ngubone asazi noma sekumthetho noma kuyini ukuthi umama umayithunga inhloko noma zimfushane efaka ihigh net sasigcina sizokuthi ihigh net alifaka inhloko ngisho umuntu eyintombi masethetlela kalifaki asazi noma kusayiwo umthetho siyacela inkosi sikhumbule into kaNkulunkulu ihambe njengoba enjalo ngaka ngehlelwa ibhadi egibisile kwafika omunye umama ezo-odela ingane yakhe upho ngase ngithi mina ngamandla okukunika mama ingane ayize nesekela la iqadi yeku-anti wayeyiphethe ihambise ukufazi uqunanti selithengile wathi umama khaya ingane yami yintethelele yathi inkosi uthingo umuntu masewushada nomnyela khaya emenzela upho asazi noma umthethweni wesintu kuseyikhona bazali bethu ukuthi upho kanti umuntu masenengane futhi uma ngabe seyiqhoyisa umkhwana wakhe ufa umgaxo uqasazi uma ngikhuluma iphuthane ngixolele omunye umbuzo esike siwubuzwa abantu egcekeni amanazaretha nabengesona ukuthi le ngane kwasibani banathi sayintombini ngoba hlale siyibona ivakashelana nomkhwanyana wayo konke lokho akasikwazi noma kusekhona yini emthethweni wentombi ka25 uma uceliwe intombi kuleli bandla ayikotizi noma ngamncane ameni kamzakwethu sisiza ongazi ngoba mhlawumbe ungene wena ubonela kumina kanti ngufake wena ngenza into engekho emthethweni sekwandile noma umuntu uma izocelwa ehambe nomkhwana wakhe impela yocelwa asikwazi noma kusemthethweni yini na sekuze wakhulunywa iphutha kwathi uThixo wethu wathi kanti umuntu ecela ingane abaqale befundane asikwazi lo mafundane ukuthi ukanjani esakuzwa sathi sazi ukuthi yathi inkosi yamakhosi umuntu ongcono engakhuluma nenkosazana ucela ukuthi evusele umzi kababa wayo ucela ukuyikhetha ngoba ezinye ziyehluleka seyilotsholiwe ziye kubantu bazwade ganga nabo bese zingolisa igama lo anti zithi u-anti wangiphoqa ukuthi ngixhawulele yamuntu ngangingamfuni uThixo wethu wathi ugwema lokho wathi ingane ayiziphethe ID iqala ukukhethwa ineminyaka ewu18 konke lokho kuyashibilika kodwa kubuhlungu ukungcolisela igama likaThixo wethu Shamba umkhulu uNkulunkulu siyaqala ungasilahla ungasideli ngoba nokunazaletha kuthiwa ngishazweni lomhlaba kuthiwa izwe lingenazo intombi lifana ukuthi lifile nethempeli lingenazo intombi kuthiwa kufana ukuthi lifile siyaqala uNkulunkulu asikhumbule umthetho kaShembe uqhubeke njengoba wawunjalo ongoma umama eshangane nakhe uphathe ingane ama ngifuna uyohlala isipholi engamemeze ethempelini ekhipha umthetho ongesiwona nathi sangena ngaqala impela ukuhlala komama ngenqamba manga ngoba ngangazi ukuthi nguNazaretha kodwa ngane lezo kuthiwa khona isipholi ngasondela asisondela omunye umzi nje wakithi engiwaziyo owaselinda siya nokuphela isipholi kusondela umama amakhosazana afuna ukwakhe isipholi asazi ukuthi kanti kuphi okufuna sihloniphe kaNkulunkulu wakathiwa amasango mathathu khona lika23 khona lika14 khona lika25 kodwa lika25 liya nokufa nani makhosazana nithanda into yena abantu bayigqoka amabhayi nje bambala mhlawumbe babhinqa amathawula ngaphansi uma ingalibhinqela ithawula uhaqa kodwa uma uye esikoleni awukhohle ukuthi konke ukufaka njengoba kunjalo uNkulunkulu akasipho uthando olujulile oluneqiniso olunenhlonipho lo mntana uguqula kasho ukuthi unenhlonipho siyazama ukwakhana khona umntu anti nje odela uganga amenqoko lethi ayisukuma intombi enkulu akasho ngalokuthi oba ngemkhulu ngisho ngamkhulu benjalo kodwa uma ungentombi uyifake nje alutho ukukhula busholutho okushoyo ukuziphatha ube intombi yenhlanzeko ube intombi yezulu ephelele uma umsinela uNkulunkulu wakho akusali isono seyinkinga zokhokho bethu lapho umntombi bakho uzathi uqonde ngqo ukhethiwa yenza into esemthethweni umsukujaha ukufohla unqamulela ukuthi uma ngabe umkhwanyana wemuliswa noma kuthiwa uyokhehla nenza itayela basemthethweni asikwazi usuthukile umshado wakho sekhona abantwana sebefika nesitayela umuntu uma yebhentshini okhethwa aqeda aphume phandle umkhwanyana beshuthe ndawonye ufaka idot lesifungo
lokho intombi into lapho seshutha nomkhona ongamazi noma uyomthola ngunaphakade sikuqa nje sadlula khona basikhetha abakhohlisi ngaze ngahlukanisa nyakani weshumi esebhalile incwadi encane ukuthi angibe ngizomakhisa kubo ngathi mama ngama ngijahe lutho ngifisa ukuhamba ngomthetho ngifike egcineni ujahe wandisa intanda nami ngivele ngiyintanda lekulukhulu akubusisiwe uNkulunkulu asikhumbule umuntu mayithola umendo akahambe ezefike ekugcineni uma uqala ngokuphehla ufaka insoyi ungena kanjani emgidini lena nsuku esihlaza noma ungayimbatha kodwa usuyimbatha ngokuyiphutha usuyibhixa insoyi ekhanda wathi umuntu uqala hlanganise agcine ngokuphehla okugcina nci ehambe eyoqhoyisa emzini wakhe ube ima uqala ukotisa uguqela umkhwanyana wakho kodwa nina intala esiyibona amafonini zifikisela unyembezi nize nimagaqa usuthukile umshado wathimba nje umuntu osilisa usuzethukile omunye wayinikela enkosini ngalomnyanga izinto noma uthiwe uthola ukuthi usangawulawa uithalimente usuqinile wayitholakala intombi into kodwa umehluko ugaxana nomuntu osilisa ikhona okona kakhulu sinazo indaba abantwana baNkulunkulu zokukhulu kwaShembe lapha lokho uNkulunkulu angipha khona mhlawumbe nakho kukhulu ngoba abantu basibuza izinto manje esingaseyiphendula sithini ngamaphutha agcwele esayidini lethu nokugqoka futhi sinjalo nje inengiletha sikuthanda sasigqoka mhlawumbe njalo singagqoki ngisho ngayo emakhaya kuhlukile ukugqoka into emfishane kuhlukile ukugqoka buze abanye baphuma bembethe ngishingubo kulala emzini kaNkulunkulu mangimakhaza phuma hambe nawo phandle kodwa kinawo wenzi ingubo kulala sathi imbathwa ngesizathu esithile nesithile asizame inhlonipho futhi ungashiyi ukuthi uma ngisephutheni ngoze ngikhuzo uanti ubaba engibona umama engibona ukuba bonke abantu bakhuza egcekeni mhlawumbe ngabasandile ngamaphutha ngaka manje yonke into iphoswa ko-anti kodwa futhi abokuthiwa asingayi kubo kwaba kuhle nkosazana makuye ukuthi 25 yowunikela inyanga nenyanga noma ikwata nekwata uyiphutha uzofuna ukuyonikela mhlazana usuphoqa ukuthi uyohlanganisa akubufisekile ngoba usukuse ukwenza into ephoqayo ukholo ngathi ungagxila enhlizweni kube uthando olujulile uma ugqokile ungagqoki kwaleli veji elithi malifakwe sanivele ubalibeli njalo ungazi manje noma umuntu noma ibhathanathi usala nje umuntu buze bese lokho edonsa akasazi kama ngisedonsane ngoba ugqokazi leli secret socks ayimneli siyacela mana zathengela uNkulunkulu akasenze ukuthi uShembe wethu ahlonipheke noma usesikoleni noma abukuphi udomo lwaShembe kube yilona lenza ukuthi kuthiwa le ngane yakwaShembe ngoba ngabe sasho ukuthi mangiyeka komthetho vele kuthiwa yakwaShembe kanti zakwaShembe sayihamba zenze nje angathi kungehla lokho abantwana baNkulunkulu nani bafowethu msana uganga ngezingane ngoba ngikhulumule malungelo uhleli ngamaNazaretha usho ukuthini inkosazana uma ufuna ukuyikhetha uthi inkosazana ngicela uthando nami ngangakhulunywa umuntu omdala kudala ngisebuhleni wathi inkosazana ngicela uthando ngaqala ukuthi lolu thando banzothatha ngoba ngathi uthando lukaShembe engize ngalo kodwa ngamsiza uNkulunkulu angiphucaba ngomnye ngithethe sathi ephendulana ngifothe ekhuluma ngathi hayi baba wami uma ngabe nibona uhambe bemgidena noma sibahlaba ukuthini sicela uthando kuwe baba siyabonga ke ngathi ngangacela inkosazaneni fisa ukugadwa ngokuphelele ungayikhwenzi ngithathe nansi kahlaza kodwa ubuza ukuthi nihamba indlela kaSizana Nkosi buseni kuzwi Shembe ndodana
Inkosi yamakhosi unyazi lwezulu. Amen. Lo miphambi kweni maNazaretha usinenhlahla wakanqumalo eshowe ethempelini Thuthukani ithempeli ngaphansi kwamshumayela uNgobese nomkhokheli uMadludla. Amen. Nama ngizukwanda kakhulu maNazaretha ngoba usekhulumile uAntu usegadlile. Ngicela uNkulunkulu asehlene ngehlisa uvale ngaliqedi maNazaretha ngoba akumele lungabikho uvale entweni kaNkulunkulu. Amen. Nami ngicela ngizukuba mude. Ngizothanda ukubonga uNkulunkulu asehlene esimemile lapha. Singaphekwe inwele zami lezi ezisekhanda sibaningi kakhulu maNazaretha akugcobeki. Size kumnikazi. Cela uNkulunkulu asehlene asikhumbule singoni phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngoba silapha nje simenyiwe. Ngiyacela uNkulunkulu asehlene ngathi ngasikhumbuli kakhulukazi thina amakhosazana uAntu esekhulumile obade siyala nje. Esiphe indlebe ezisokiwe kungangeni ngapha kuphume ngapha. Futhi singashayi sengathi siyezwa. Cela uNkulunkulu asehlene siphe nenhliziyo yokulalela bengathi mebekhuluma uAntu sithi nabonke. Balapha phambi kwethu thina sinenhlahla kwezinye inkonzo abanabo abantu ababakhulisayo. Hayi ukuthi ngiyagxeka ningizwe kahle makholo. Abanabo abantu abamaphambi kwabo bebatshela ukuthi into ukuthi ayenziwa into ukuthi yenziwa. Siyabonga kakhulu boAntu. Ngathi uNkulunkulu asehlene nganikhulisa. Ngelinye ilanga maNazaretha kuthiwa khona enye inkosana eyadlula emhlabeni. Mayidlula emhlabeni kwathi ngesikhathi sokungenisa umdedelo ngoba ungena nje la ekhaya ngoLwesine. Kuthiwa yafika kowakube emndenini ophila enyameni yona siphila ngale kwelizayo. Yathi mifika lenkosana lena ifika ingcolile. Mayingcolile imataputaphu igqoke ingubo engathi umuntu ongaphilile nasekhanda. Yathi mifike ephusheni komunye umne wabo osaphila enyameni oyinazaretha ngoba amaNazaretha kubo naye wahambe ilona emhlabeni. Wathi mefika wathi mfowethu uyangibona ukuthi njani manje nje. Uthi ubhuti wakhe yindaba wanjena. Uthi ungenile umdedele emzini engcwele. Anifikanga mina ngisuke ngithunyiwe. Ngithunywa amakhehla phakathelele ikhaya ezalukwazi ukuthi ngize lapha kepha ngifica ngamuntu bebengidusha bengidushela ngaphandle. Ngoba kufika ngamuntu kuzosingenisa. Sengisholo khona amaNazaretha mekuthiwa mdedela ngene. Mele kube khona noma oyedwa ekhaya emndenini ozokwazi ukuzongenisa abakuba bangasekho basothulini lomhlaba. Cela uNkulunkulu asehlene ngathi ngasikhumbula kakhulu maNazaretha. Kukho konke okuhle kumhlophe esikufisayo. Njengoba ikakhulukazi thina siyintsha seswele sidingile siswele imisebenzi izikole nalabo ababambayo bengawudeleli umsebenzi abawunikezwe abakubo. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen. Izanini nazizwe nonke
esemseni ithempeli emzinto. uNkulunkulu oyingcwele, kuningi okuhle osenzele khona ekhaya kithi. Ngizobongela ekhaya lakithi, Nkosi, ngizoyibongela nami, ungisindise kaningi, wangivikela kaningi. Ngiyakhumbula sifika ithempelini laseNdabazimnandi March 2017, uNkulunkulu uyiveza kimi ukuthi ngemzuzu nesikhathi ukhona. Safika khona belungisa. Sasenathi siyalekelela ukubaqedelisa lapho babelungisa khona. Ngabe sengibheka kokugibela ukuze sizoqedela ukufaka amakhethini endlini yamama waseZulwini uma ukaMaseko. Ngase ngithola nje umgqomo ngagibela. Uma sengiphezulu nganikezela ikhethini, mase ngiphamisela phezulu irail waqeda ukumgqoma engangeni kuwo. Ngabuka ukuthi phansi lapho ngiyakhona ngiyolimala ngoba kwakukhona ipanela neku driver, kukhona bakwa DSTV bebhizi nabo befaka iDS. Ngabe sengibona ukuthi ayikho imizamo engayenza, ngabe sengiyambiza lo Nkulunkulu. Ngathi mangithi weShembe kwaqhamuka isandla emoyeni sangibamba emhlana. Sangibamba kahle, sangibuyisa kahle, sangibuyisele windini engangimi kulo. Ngesikhathi sibuyisa mina kwakubuya nomgqomo, ngathi mangime ngiqonde na umgqomo uqonde nami ngime kahle ngibalance isandla sase siyasuka kimi. Uma wathi angehle sizozama ngenye indlela ukuvala iwindi. Wasuyavala umhlangano eNdabazimnandi, waqhubeka wazofika eGibsila. Mase eGibsila kwakuyisikhumbuzo senkosi umqalo wendlela. Sasethempelini inkonzo yayinikwe obaba. Yathi saqhubeka kanjalo. Kwasekhaya izinkosazane emva kwethu. Kwase kufika kimi ukuthi ngivule isihlabelelo maqonana nenkosi umqalo wendlela isihlabelelweni ifoto layo. Ngabe sengiyathandaza, ngangibhekile ngicimelanga. Ngacela ukuthi inkosi mawukuthi idimoni elihayisa lenkosazane, ngicela ungangeni kimi. Ngangithandaza ngenhliziyo yami ngiphimiselanga, kodwa lo Nkulunkulu wezwa inhliziyo yami. Ngase ngisathandaza kanjalo, ngezwa izwi phezu kwekhanda lami. Lathi uyasibona yini isandla sakusindisa eNdabazimnandi. Ngathi uma ngibuka izandla zenkosi umqalo wendlela esihlabelelweni, mangicabanga lesandla sangibamba eNdabazimnandi kwakuye ngempela ngoba isandla sangibamba sasinemino emide amalunga ayo. Sasiyintofontofo kwesengane isandla kufika emhlabeni. Nkosi, ngiyabonga kakhulu Shembe namhlanje ukuthi Nkosi lapho ngikhona usuku ukhona, noma Nkosi ngikubiza uyayongizwe. Ngiyacela Nkosi ungadedi kimi. Uma ke sengisibuka lesandla ngabothi uye ngempela umqalo wendlela owangisindisa eNdabazimnandi. Izwi futhi laphinda lathi kwakuyimi ke loyo. Inkonzo yaqhubeka ngesikhathi obaba beshumayela babenikezwe inkonzo. Laliphinde futhi izwi likhuluma kasheshanga wahamba lo Nkulunkulu ethempelini eGibsila ngonyaka 2017. Wayekhona. Waphinde futhi wakhuluma. Wathi kwakuyimi lo baba esima bekhuluma imisebenzi yakhe uNkulunkulu umqalo wendlela ayenza sahamba emhlabeni. Okunye wayehleka ajabule, nami ngicina sengikuzwe lokujabula akuzwa ngicine nami sengihleka. Wahlala ethempelini inkonzo kwaze kwaba seyiyavala. Elokhu eshile nje ethi kwakuyimi lo wayenza lo msebenzi obaba mabeshumayela. Wagcina ukuthi ngizizwe lakhe ngesikhathi uNkulunkulu unyazulu ezulu esevala inkonzo. Nkosi, ngiyacela Nkosi, makufika insuku zokuphela kwami ngikhombisa uNkulunkulu ngendlela eziningi nokuthi umsebenzi wakho wasezulwini uyawenza ngazo zonke lezi ziqoyiso zonhlano. Ngiyacela Nkosi, ungibheke ungithande mhla kuphela insuku zami. Ungigeze Nkosi, ungenise ezulwini lakho, ngiphinde futhi Nkosi ngilizwe izwi lakho. Nkosi buseni kuzwile. Nkosi Baba,
Inkosi yaseBhleni bamaNazaretha. Lo uguqile phambi kwesihlalo sasezulwini uthakasile wakadindi eBhukulani Thempeli eNtsingweni. Bantwana benkosi baba Nyazulezulu, uguqa kwami phambi kwakho ngizobonga ukuthi mhla ngiphume esiswini sikamama ngazalwa mina ezami inyawo zingafani nezabanye abantwana lapho okwakutetelwa khona. Baba Nyazulezulu, kodwa ngamandla akho wazama umama wangihambisa zonke izibhedlela, bangihlinza odokotela zakushishika inyawo. Kodwa umama ebabuza abanye ukuthi eyakhe ingane ibe kanjani inyawo, bethe umntaka kaNkulunkulu mina yami ingane igcina ingakwazanga ukuhamba, kodwa mina ezami inyawo zahlinzwa imisipha yathwishika. Namanje Nyazulezulu akukho engakwazi ukukwenza. Ngisho ngemgidini Nyazulezulu ngike ngiyibona ukuthi ngiyabonga Nkosi yamakhosi. Baningi bebethanda ukuthola leli thuba behambele kodwa bona bakwazanga. Mina nginesizathu sokukubonga. Nkosi yamakhosi, ayikho into engakwazi ukuyenza, ngafunda ngagogoda. Nkosi yamakhosi, ngicela ngiphe umsebenzi, sengitholile iziqo ngiphazona. Bese kuthi Nyazulezulu ngonyaka ka2014 ngenza umatric. Ngenza la ekhaya nginenkinga ibele lami lalinesigaba. Ngihamba ibhedlela. Thiwe ibele lami lizohlinzwa kodwa ngenza la ekhaya ku-October. Ngazocela ngathi baba bathi esibhedlela ibele lami linesigaxa. Ngicela ibele lami lingahlinzwa. Kwaphuma izwi labalinye lathi Nkosi kubusise. Bese kuthi Nyazulezulu ngicela ukubonga. Ungisindise engozini ehlezi zingehlela. Mazehla lezi ingozi sekuze kwakabili lilodwa igama esuka limenyezwe ngotshela kumenyezwe lakho sithi baba SHEMBE sicela usisindisa. Okugcina nje Inkosi baba ingozi yasehlela. Kwangapha eThekwini endaweni ekuthiwa iseMangethe. Yaphenduka itekisi phakathi nomgwaqo. Yalala ngesinqe. Esikhundleni songabe yaphenduka ke manje lale ngokhakhayi. Kodwa kwamenyezwe lakho igama Nyazulezulu yangaphenduka sehla sonke akekho wathinteka. Bese Nyazulezulu uguqa kamphambi kobuso bakho. Ungabe ukuthi bakukhipha abakithi abasalala ezulwini lakho. Cela Nyazulezulu kube ukuthi baphuma esigodini sesizi bengene ezulwini lakho. Cela Inkosi ubusene kuzwile. Lokhu phambi kwesihlalo sobukhosi uphakamilo kaMwandla endabeni zaseNelisiwe. Amen.
Ngikucela ukuzobonga Nkosi yamakhosi Nyazwezulu ibonakala sile ubukhulu bakho phakathi komuzwa kaMwandla engisuka kuwona. Uthe ngelinye ilanga ubaba emsebenzini waphuma ekhaya engenalutho. Wayongena uthu emsebenzini emini. Wahamba ubaba emsebenzini, sohamba efika emsebenzini wafike waqemuka wawa phansi. Bamthatha ngaleso sikhathi bamphuthumisa eMelomedi khona isibhedlela esilapha eBay eMelomedi. Bamnyisa khona, uma efika khona ubaba akaphaphami namanje. Sibe sesithola ucingo kwakungaba u4 ntambama. Thiwa hayibo kubi lapha kuMwandla usesibhedlela njengamanje. Ngasi dadewethu khona usisi wami omdala ngasi dada sambe vele sife senze umthandazo ka6 khona. Nangempela sasukuma ngaleso sikhathi sahamba. Uma sifika khona namanje usathuli. Sabe sesiphuka umthandazo ka6 sahlabelela. Uma sithi siyabona nawe siyanyakaza kancane baba. Isajabula. Sawenza umthandazo ka6 kwazokuba ukuthi kushaya ngishika sezabo ethi sisahleli khona sifuna ukuzwa ukuthi kahle inkinga bekuyini. Uma bethola inkinga yakhe kuthiwa wayesegcwele amanzi emzimbeni wonke. Umzimba ugcwele amanzi bahamba bayomhlinza. Kwababuhlungu kodwa Nkosi ngoba usidelanga. Siyakubonga kuqabadela. Kwababuhlungu wabe sehlinziwe kodwa uyasho kuma sevukile ukuthi ngilibonile uNyazwezulu ingane zami ngiyabonga kakhulu. Okunamhlanje uyaphila uyihambela kodwa Nkosi usekhala ngeenyawo sacela ukuthi uzuyiqede lezi nyawo ezimphathayo. Bese Nkosi ngicela ukukhumbula inhloko lo yamuzwa kaMwandla ngicelela unwelo olude Nkosi basicela ikhulu SHEMBE. Bese ukukhumbula umuzwa senelisiwe Nkosi. Ubheka uthande baba Nyazwezulu Nkosi ibusise ngisiwe. Baba Nkosi yamakhosi Nkosi yezulu nomhlaba ngizocela ungqongqoza ehlalweni sobukhosi ngo151 Ibongeni bantu nonke Isihlalo sakho uzidlo wanguyazi endaba enkulu tempeli yokuphela mfowethu. Siyabonga Nkosi yamakhosi usigcina kwakho namakhaya. Size sifike phansi umuzwa wakho engcwele waseJudiya. Kuningi okwenzakalile sikhona sihlele emakhaya kodwa sibonga umsa wakho ukuthi usigcinile sasafika la. Akusekho okuningi esingakusho ngoba sibekhulumile nodada abaphambili. Kodwa SHEMBE sicela ukuthi usiphe isibindi sakho sokumela lento esiyiyona. Usikhumbule ngakho ngoba silapha SHEMBE kubi. Abasifuni ngayindlela zonke. Kodwa sathi masibe phambi kwakho SHEMBE sicela ube nathi. Ngoba silapha khona abazali abangathandi ukuthi sibe la. Kuyimanje kumele kutholakala imoto siphindele emakhaya ngoba kunokukhuluma ukhonsi siphambi kwakho. Sicela bakhumbule SHEMBE. Ubenze SHEMBE bayithanda indlela yakho.
namshembe ngicela ukukhumbula ngoba njengamanje kufanele ukuthi kusele kuyimina ngedwa inkosazane kodwa ngangihamba lokhu njengamanje akekho kusele mina ngedwa ngicela ukuthi lo muzi lo ngobe ushiya kwaba umuzi wamanazare sekusatha khona ngicela ukuthi ngingapheli shembe ongcwele mina ngeke ngikwazi ukuma phezulu amakhanda abantu abadala ngikhulume ngithi la ekhaya kumele kwenzakala ukuthi kodwa ngibonga umusa wakho ukuthi inkosi mabesafuna ukwenza into bangibuza ukuthi kushembe kusengenzekani ukuthi nokuthi kusengenzeka sayisikhathi ukuthi kwenze ukuthi ngicela ukuthi shembe uhlale nabo ngicela ukuthi inkosi amakhosi sikhumbule singabantwana bakho sifuna igoli asitholi siyazama kwenzakala ukuthi asazi sikonakelephi khona abahlele emakhaya bafuna imisebenzi abayitholi banakho konke abadingayo bekhambise kodwa kwenzeki lutho ngicela shembe bakhumbule nyazi lezulu ngwedwa uNkulunkulu ngwedwa umnikazi webandla ngwedwa umnikazi wemphefumulo yethu ngwedwa okwazi ukufika kumuntu ukhuluma okukhulumayo makufuna kwenzeka into ngumntwana wakho sicela ube nathi shembe usibusise Nkosi amakhosi nala sithi sizama khona sicela usibusisele khona sicela sasa siyawona Nkosi busisa amazwi akho Inkosi enkulu yasebuhleni Baba ngikulo luhambo usithole mendi wasisibonisweni sempela Nazaretha novalo ngesabo bengicela Nkosi amakhosi ungehlise uvalo ungaqedi kepha ungehlise bese ngipha amazwi amabili ekumele ngakhulume Nkosi amakhosi baba ngiphakamela ukubonga imisebenzi emihle sesenzele laphatha kulami uzowasithole nami ongenzele yona Nkosi amakhosi kwathi unyaka 2015 ubhutwami bamthola ukuthi unesifo unembobo enhlizweni ngaphakathi wathola ukuthi kumele ahambe ayohlinzwa ukuze bamfake iwashi uzophila ngewashi Nazaretha kwakuJanuary Nazaretha asentabeni yaseKenya umama wayesaba kakhulu enovalo kepha wayenalo ithemba lokuthi uShembe ukhona wahamba ke wayesibhedlela sangasekhaya ngoba kwakumele ahambe ntambama ngebhasi uma efika esibhedlela umama lokho athandazile nathi ekhaya abantu sithandaza simcela uShembe ukuthi ahambe naye ubhuti nangempela wafika isikhathi labathatha ibhasi bahamba beza eThekwini esibhedlela saseKing Idwade la kumele ayohlinzela khona bese efaka iwashi enhlizweni wahamba ke mayihamba umama sahleli wafonela omunye umama wasethempeleni wasemhlanganweni wacela ukuthi ngicela uyombikela kuShembe ukuthi uyahamba nengane wayibika yonke inkingi bathi sahleli emabhentshini kusenjalo bahlala bababiza bangena ngaphakathi uma befika udokotela emcheck ubhutwami amcheck wayesesihle kahle umama uthi lengane nani wathi umama inesifo senhliziyo kuthiwa kumele azohlinza bese afaka iwashi wathi udokotela ngiboni kwalombo wathi khona uShembe wayesekuvezile ukukhulu bakhe wabuya ubhuti bangamthunganga ngenalo ukuthi wayesephila ngoba namanje uyaphila
Ngiphinde ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe aphinde sesikhumbule njalo phatha kulamuza akhumbule nabafowethu abangamboni uNkulunkulu abaqalekisa uphuza abaliphuza phatha kulamuzi bese ngicela uNkulunkulu kaShembe asebenzise ngokuqonda singamakhosazane asiphe unembele singamkhohlwa ukuthi uNkulunkulu singayikhohlwa isimbaza kuleli bandla ngikhumbula uJulayi inkosi yasho sibuya phezulu kohlolwa yathi thina sizitshefayo mana zathi singamakhosazane singawakhohlwa lawo mazi sizitshefayo zikaShembe sisibuka sikaShembe uShembe ibuka kithi ngicela uNkulunkulu kaShembe angiphe insuku zokuphila angisele nomama insuku zokuphila Nkosi kuzwile Sosiphamela abazalethana nginovalo lokhulumayo uThemba kaButhikeze eBhamsheni ngaphansi komkhokheli uMadladla nomshumayeli Nazaretha nami ngisukuma nokubonga ukuthi inkosi ingigcinile kuze kushayise isikhathi. Ngiyabonga Shembe ukho konke osithandele khona egcikeni lakithi. Nazaretha ngelinye ilanga sake sabhekana nobuhlungu nobunzima. Kwathi kuyisabatha abazali besesontweni. Udadewethu omdala wayivakashele kwamanye amathempeli. Zathi nje sisalindele lokho kwase kungena ucingo ukuthi udadewethu usethathwa abantu bamthombile. Singazi ukuthi sokwenza njani singane. Sase siphuthuma ethempelini safike sabikela umama nobaba ukuthi ukhanya usethathwa abantu asazi ukuthi bayephi naye. Umama wasacela isiguqu ukuthi ucela ukuthi abantu bemkhulekise ngoba naye akazi ukuthi uzokwenza njani. Base bamkhulekisa kwaphela insuku ezintathu singamtholi singamazi ukuthi ukuphi. Kodwa ngoba uShembe mkhulu khona sasiqhubeke njalo sithandaza singamlahlile uNkulunkulu engasilahlile. Kwathi ngosuku lwesihlanu sathola ucingo ukuthi bamthole eboshiwe ehlathini engagqokile inqono. ngoNkulunkulu emkhulu siyabonga ukuthi samthola esaphila. Siyabonga ngezizulu. Siyacela Shembe ukuthi usikhumbule njalo ungasilahli. Emva kwalokho Nkosi akuphelelanga lapho. Emva kwalokho wagula ehayiza ebaleka ejaha eziyotholakala emzini womuntu eseleli khona. Awukho umzamo esingawenzanga Nkosi ukuthi asinde. Kodwa ngoba wena Nkosi umkhulu kwafonela umshumayeli ngizothi umshumayeli ukhumalo kodwa sadlule emhlabeni. Wamcela uba uthi cela
ukuthi asibikele usisi ukuthi uyagula abantu bamfake ilwane Osilwane zakhuluma zasho ukuthi iphuma phi zifake ubani ukuthi zenzeni Ngiyacela Nkosi ukuthi ungasishiyile la ekhaya usikhumbule njalo Ngibonge Nkosi ukusigcina kwakho mina nomndeni wami siyacela Shembe ukuthi usigcine njalo Nkosi sisengizweni Shembe ndodana Gamayisa Gihawuyele Ngicela abashumeli bengivulela incwadi kubo Jobe 13 verse 19 kuya 20 Shembe ndodana Gamayisa Gihawuyele mina Sebuhleni UNYAZI lwezulu lo guqile usilindile wakamasinga entabeni zaseNanda esiphansi komkhokheli uMakhanyile nomshumeli uCwele esiphiweni ithempeli ngaphansi komfundisi uMathenjwa ngicela uShembe ngiqede uvalo maNazaretha ngumntwana ngimncane cela baba ufundele incwadi Iso lami libonile konke Indlebe yami ikuzwile Isizwele kona imisebenzi kaShembe Lokho kwaziwa yinina nami ngiyakwazi ngoShembe Aningidluli Kepha ngiyakhuluma phambi kwaShembe Ngifisa namhlanje Nkosi uzokhokha inkomo yakho Shembe ingcwele Kepha nina ningabaqambi manga Intombi laphi Nkosi bosisi baba Ngicela Shembe uhlalo limini lwami Nkosi emakhosi Shembe kubili Shembe ngazwezulu Shembe ngicela ungiphi inkonzo yokuthobeka Shembe ungiphi inkonzo Shembe ungangiphi inkonzo Shembe ukuthi batshele Shembe ngicela uhlalo limini lami Nkosi emakhosi Shembe ngakhulumi ngokoniwa Nkosi ngithi ngiyoniwa ngoniwe inkosana kepha Shembe angazi ukuthi ngokoniwa ngiyamboza nginkosazane Shembe ngicela ungikhumbule kumntwana wakho ngimncane Siwa Shembe ngenye imini kwakunomama owayefuyile izinkukhu Lo mama mayifuyile izinkukhu wayenomakhelwane lo makhelwane wakhe engalungile Kwathi ngolunye usuku lo mama eseyidedela izinkukhu zakhe sayizela amatshwele Zabe seyiphuma Nkosi emakhosi inkukhu iphuma namaqhwana iya kamakhelwane Njalo inkukhu mezofika amakhelwane kwathi ngolunye usuku wafika esenyanya lo mama enyanyeni kwakhe wabesethi sengikhathele mina lezi inkukhu lezi Shembe waphinda futhi lo mama wabeseyidedela ngolunye usuku inkukhu zakhe Ithese idedelile Nkosi emakhosi inkukhu zakhe zabe seyiphindela ziya kamakhelwane Ngoba Nkosi uyakwazi ukuthesta ukholo lomuntu Wayeseyifika inkukhu
Wabe sethi lo mama ngikhathele mina lezi nkukhu bese ethathe ezifaka endlini. Wabe sethumela umntwana wakhe lo mama umakhelwane wayengane ezintathu. Wabe sethumela ingane athi sibalibani hamba uthatha inaliti lapha endlini. Lo mama eseyithathile inaliti ingane yakhe wabe seyithatha izinkukhu ngawangawanga beqhumbuza amehlo. Zathula inkukhu. UShembe yakwazi ukuthesta ukholo lwakho. Lo mama wathi ngasasa sekumele Nkosi yamakhosi ahamba emsebenzini. Wabe sehamba lo mama emsebenzini khumbula unengane ezimbili ezidlala bese kusilesithathu ingane kakhulu. Esehambile esemsebenzini wabe seyishiya lezi ngane zontathu lezo zinye ezimbili ezidlala ziyadlala eminyango lencane lokhu ikhali bangisitefe. Ingane zabe seyikhumbula Nkosi yamakhosi. Zabe sithi kambe umama wathi into bangisitefe yenziwa kanje. Zabe seyithatha lezi ngane inaliti zathi umama into bangisitefe yenziwa kanje zabe seyikhumbuza ingane amehlo. Shembe yakwazi ukuthesta ukholo lakho. Uthenga ngalokho Nkosi yamakhosi bese kuye umama emsebenzini akabeyanga isikhwama wabuza wathi uphi unosibani. Bathi ma wena wasikhombisa ukuthi into ehluphayo yenziwa kanje wakhala Nkosi yamakhosi. Lapho efuna yakhona Shembe engcwele ukuthi maNazaretha noma ngabe umuntu ukwenzani noma ngabe kuthiwa wenza ngamabomu ungazibuyiseleli khona Shembe. Nkosi yamakhosi sengizokhuluma ngemsebenzi yakho Shembe ongenzele yona Nkosi engcwele. Shembe Nkosi yamakhosi umntwana wakho Shembe engcwele. Yimi lo guqa phambi kwakho Shembe okwakuyisiprofesa senkosi inyanga yezulu. Lo mntwana Nkosi Shembe wayesethule elele wabusuqhamuka Shembe engcwele. Wabusumhlaba ngomjovo ingwe. Wabe sephaphama Nkosi yamakhosi. Shembe kuthe kulonyaka ngo-2-3 khuluma ngento yezolo Nkosi. Shembe ngithengilele ebusuku. Shembe ngasezulu angilalanga ngibheke phezulu ngalala njengenjalo njengoba ngihlezi ngilele. Nkosi engcwele ngithengilele ebusuku mangaphosisi mhlawumbe wasekushayile mhlawumbe o1 mangaphosisi. Shembe ngasezulu uNkulunkulu Shembe. Nkosi yamakhosi ngithengilele ngizwa into Shembe ingicindezela. Ngisabathe Shembe ngiyisusa lento ayifuna ukusuka engathi ngisephushweni. Kodwa Shembe kwakuyinto eyenzeka ngempela. Ngathi Shembe ngiyisusa lento ayifuna ukusuka, ngathi ngiyisusa lento ayifuna ukusuka, vele kube khona into ethi nje vuka uhambe ethole hamba uqama. Ngabe sengivuka Nkosi yamakhosi kodwa into yokuqala Shembe uma ngiqale ngimbheke ukuthi usakhona yini. Ngathi ngalokho Shembe engcwele sengivukile ngithi uma athi kwenze njani sli ngithi mina hayi ma ngiright unganaki. Lapho inhliziyo lokho ethi ukhona uShembe. Amen. Ngithe ngibuyela embhedeni Nkosi yamakhosi. Shembe uNkulunkulu. Amen. Ngithe ngibuyela Shembe embhedeni wami Shembe ngathi ngiyalala lento ebesiqhubeka iyangidonsa. Ngithi Shembe kanti ungilahlelani? Shembe ngangimemeza kathathu ngathi Shembe ngicela ungangilahli Nkosi yamakhosi. Yabe singidonsa lento ngiyezwa Shembe ukuthi unyawo lolo lami onelifa ngaka-right ngiyaluzwa Shembe liyasuka. Nkosi yamakhosi ngavuka ngathandaza. Ulokhu ebuzile uma sli u-right ngithi mangi-right. Ngithi kodwa uShembe ukhona. Amen. Yabe singidonsa Nkosi yamakhosi lento ngezwa umphefumulo engathi uyasuka. Uthe sekusile Nkosi yamakhosi ngoba ngimemezile igama lakho ngakubona Shembe yabe sisuka lento phezu kwami. Uthe ngalokho Nkosi sekusile Shembe ngezulu uma esehambe yamakhelwane unogogo lapha ngasekhaya ethi ugogo Mampaza. Wabe sefika kena afika hlale wayihambisa imali kena. Mase uyafika kena Nkosi yamakhosi futhi njani gogo athi gogo ngiyaphila ethi angilalanga ebusuku. Athi uma kwenze njani ethi angilalanga umzukulu wami besemhlanje. Athi uma kwenze njani athi hey sangibamba isilwane. Ngithi Shembe kanti lento ayifikanga kimi ngedwa.
yedwa uthi lento inezipho ezinde ezimnyama sengiyamkhazela Nkosi yamakhosi ngithi mina ifikile ibicishe kungiqeda kodwa ngamemeza uShembe Shembe uyaphila ngiyazibezulu Shembe uNkulunkulu Shembe ngokhohlwa Shembe ngoba umuntu uyakhohlwa kodwa Shembe namhlanje ngithi angikhokhe inkomo yakho cela Shembe ukhumbule ubhuti wami Shembe ngiyazibezulu umpha amandla Shembe ngoba lapho njalo Shembe lapho sukukhona Shembe uhlele ngithatha ngiyazibezulu asasambeni ngicela Shembe umkhumbule Shembe ukhumbule umndeni waketholela othununi lomhlaba Shembe nami Shembe ngiyazibezulu ungikhumbule Nkosi yamakhosi ngithola umsebenzi Shembe Inkosi kusisenikizwile Baba ngingumntwana wakho Uqile uthembele ihlaba kaMthetho enkabeni zasebenziwe ithempeli Embalo yethi siyakhuluma isiwaziyo nesikuboneleyo siqinise Nyazo oluhle lasezulwini ngiyakubonga Nkosi yamakhosi Amahubo 111 ngicela ungifundele Nkosi Jehova ngiyakubonga uNkulunkulu nomusa ukhombisile ubukhulu bakhe empilweni yami Shembe Kuqabadela umuntu wasezonini kwakungumhla ka11 January 2021 Nkosi yamakhosi ngangisesitolo Jehova kwafika imoto yemali Jehova asefika amaginza ezoyibamba Shembe Ngangithi ngiyaphuma Nkosi yamakhosi ngiphume esitolo Shembe sasesisho isibhamu Nkosi yamakhosi ngangizoba umuntu wesithathu wayezolandela leso sibhamu Shembe Ingane yokuqala ngangiyilandela Nkosi yamakhosi yathola ukudubuleka yahamba emhlabeni Shembe umuntu wasezulwini isecurity laliphethe isilami sibuka impahla Shembe naso sathola ukudubuleka Nkosi yamakhosi ngase ngingowesithathu kodwa Shembe wangifihla ngiyasibezulu cela ungifundele Dumisani Jehova Ithi haleluya ngiyakubonga Ngiyakubonga uJehova ngenhliziyo yami Amen Ekuhlanganeni kwabangcwele nasekuhlanganeni kwegama lakhe Amen sengiyabonga Shembe umuntu wasezulwini ngiyabonga Nkosi kuningi ongenzele khona Jehova umuhle uNkulunkulu namandla wonke ngicela Jehova ubawukhumbule lo muzi engiphuma kuwo Shembe Nkosi yamakhosi ngiyagula ngiyazilezulu kodwa ngoba uhleze ungikhumbula Jehova ukuthi lapho khona uNkulunkulu namandla wonke entotobele khona ngiyazilezulu ungikhumbule njalo Jehova ungembathi Inkosi kusisenikizwile Siyabonga ukufakaza ubuhle esiphiwe intaba yepheza inkosi zibabusisa Sizovala inkonzo yethu yamanje nesitabelelo sama-25 Sizocela unkosana ulamula wababheka uZulu asola lesitabelelo Nkosi Moses Nkosi kusupha abangcwele
yamngeli themba lami
again.